Hey, wow, bashana. Abashiwo bashana abakasidlodlo abawu7 ubashana. Kubalwa amaphoyisa omgaqo kule 7 ubashana kanye neSAPS ubashana. Kulandela ukuthi ubashana lamaphoyisa ubashana avale imoto yemali ubashana ayibuyisele eceleni okuyinto ubashana engajwayelekile ubashana. Ngoba phela kusatshela ukuthi imoto yemali sheze iyalandela ubashana izobanjwa inkunzi ubashana. Ay obashana amaphoyisa apheke amagadi lawe emoto yemali ngebhodo elincane ubashana leli bhodo ekuthiwa uphozwane ubashana obashana bababuza ipasi nespecially ubashana bebafuna osira ubashana ekhaya lamagadi ethayi cha umadoda amasira aswaphathi ahlala emsebenzini la kuthina khona ama driver's license. Obashana babamba undeyinda amagadi obashana hayi womadada khululekane nizoyikhipha nina lezi zinto siyayifula womshana kulobo bomnyama uvumbukiyani obashana imgulukuthu obashana yaqhamukisa inkankile isinkanka amagadi obashana Thema ifika imkhulukuthu obashana bathi ngesilungu innocently ngoxolo amaphoyisa agudluka obashana angazi amamzamo adedela imkhulukuthu yasebenza la obashana obashana ngebhadi nangeshwa amakhamera emotweni yemali akubuka konke lokho obashana imkhulukuthu yabadisarm amagadi obashana qhuma ibhuzu esayidini engqeni kwathiwa wadle phansi amagadi obashana basala bayidapela la insavu yemali obashana obashana atheme esuka imgulukuthu obashana yakhala kuma gates awekhaya innocently ayekho iphazamisayo amaphoyisa nezibhame nakho konke yakaya yachitha obashana imgulukuthu ngaphandle kokuphazanyiswa obashana ayilaphoyisa obashana amakhamera abathathile obashana abakasidlodlo babathungathe baze babathola obashana bathe mabefika endaweni yamaphoyisa obashana bakhala ngaphakathi abakasidlodlo bophiko oluphezulu obashana athethi bhayiphaya amaphoyisa obashana kwaqhuma uthufitha khokhuluza ngeslevu phansi kwabanda ipayipi ekhanda wathiwa yini namadolonyoko niphikisi nibambe inkunzi la emgaqweni siyasebenza nesiphazamisi sabe baxhavuna lezo obashana abakhalela kanjalo amasongo wasigonyela ubashana cha maphoyisa ilento yini ukuthi nihlezi niphanda lapha nakuvele kwaba obvious ukuthi ninekhathi lapha nibamselene emgulukuthu asinikhalele bafana nenzale nikhanga sokwaba khona umkhwanazi manje abazwile babhace ngobonda banincikile banibeka into encane amaphoyisa aphantayo akukho ukubamsana ezweni ubashana isazo sholonto ubashana lo Ciao,